Sanibonani la uzokhipha nibingelelo sifundo. Kubukeka uKabza de Small efike kanzima kuloshuni kaMaskand. Uqale wabonakala egqoke oblenudi kwathula kuyeza kwathi umfakile uBig Zulu kuloshuni kaMaskand shuni webhinca. Usebonakala ke ezokhipha ingoma eshisa ezodla abantu evutha amalangabi ezoyikhipha nalaphana abaculi bamaskandi singabala khona Inkosi Yamagcokama kanye noMzukulu. Uzoyibona-ke ividiyo mbukeli wethu besayihlonza kahle le ngoma abazoyikhipha bobathathu. UKabza de Small kubukeka engathi uyayithanda wona lo shuni kaMaskand ngoba uyambona nje uqala ngoblenudi usese ey'ngomeni zakhona mhlampe nje wogcina-ke esewele ngapha kuMaskand. Siyacela nje mbukeli wethu ushiye uvo lwakho ngalolu daba ukuthi ubona kanjani lento eyenziwa uKabza de Small ukuthi ejoyine ngapha kuMaskand. Siyacela nje ushiye uvo lwakho ngaphansi ku-comment section. Ungakhohlwa ukulike nokusubscribe. Ngiyabonga.